Makuthiwa wensizwa ngena kulayini akusho mina kusho uKhuzane ke lapha ke kwi-promo yakhe ke ayidedeleke izolo ngo-8 ke ntambama ke webafowethu iyatrenda ke le ndaba yokuthi ke ngena kulayini. Siyabona ke abantu abaningi ke lapha ke baposta izinto eziningi ezihlukahlukene ke lapha ke njengoba ke sike sabona ke noKhuzane ke esenzela ke le promo lapha ke abantu abaningi ke bayijabulele kakhulu njengoba siyibona igijima kakhulu ke lapha ke inkundleni zokuxhumana ke abantu ke balokhu bayibuke njalo kuthiwa ke ngena kulayini. Imibuzo ke isingenile ke ilandelana ukuthi kaze ke kubizwe ubani makuthiwa weyinsizwa ngena kulayini wawuthini ngami wawukhuluma uthini ngena kulayini. Hayi webafowethu noma singazi kodwa kuyacaca ba ukuthi wona mntalapho lo ozoqhuma la namhlanje. Ugade ungamehla abomvu ke lo mntalapho njengoba ke abantu abaningi kade bekhalaza izolo bathi ke akusingani kodwa Nkosi yami sifuna ukuzwa ukuthi ke obani laba okuthiwa ke abangene kulayini. Mina bafowethu ngifuna ukuthatha ngikubeke njengoba kunjalo ngiphinde ngikubingelele uma uqala ungena kuleli khasi ngithi sawubona ungakhohlwa ukucindezela button nge-subscribe ke uphinde ke ulike ke lama video. Webafowethu into meyinhle iyanconywa futhi into meyitrenda fanele sikuveze lokho. uKhuzane uyatrenda ngale promo yakhe kakhulu. Sibonile ke ukuthi abantu abaningi ke bayiviewe ngendlela esheshayo ke iyaphinda ke lapha ke kuzotrenda ke lo line ke uthi ke ngena kulayini. Okuyinto lena ke kukhombisa ngokusobala ukuthi ke insizwa ke yakampongo siyashinga ngempela ke lapha ke ibhula ke ihawulayo ke into eyisikhathi okukhombisa ngokusobala ukuthi cha la sizodibana nomntalapho ke eyingozi ke lapha ke ngendlela eyisimanga. Kwakhala nowelile emchunu ke lapha ke ebona ke iline up ke noma ke lapha uhlwa lezingoma ethi ke hey lo 19 lo 17 minutes lo kungenzeka ukuthi naye ukhona phakathi kulomntalapho. Abantu abaningi ke sebavela bayiqhaqela ke bayishaka khona ngqo ukuthi cha njengoba kuthiwa wensizwa ngena kulayini wawuthini ngami kuyacaca ukuthi ke kuqhwetshwa zonke insizwa eziyothola isibhaxo asazo bafowethu ke iyozala nkomoni ke namhlanje ke lo manqama abantu abaningi bame ngomumo ilindiwe lengoma left and right. Siyazi ukuthi masikhuluma ngoKhuzane sikhuluma ngendlela emlenze emculo kaMaskandi ke sikhuluma ke ngensizwa engumholi ke wama Blue Nation kuthiwa wensizwa ngena kulayini. Iyatrenda lento bafowethu iyatrenda kakhulu bafowethu ke ukuthi ngena kulayini. Siyabona abantu ke baposta ke nezithombe zabelungu abashaya ulayini ke kuthiwa nje ngena kulayini. Mina ngikuphathele khona njengoba kunjalo uma kukhona okusha engizokutholela khona ngizokuletha njengoba ke kunjalo futhi.